Nginibingelele ngani zawethu kuzo zonke indawo la kuhamba ufinyelela khona lo mbukiso mawukuthi yaqala nje ukuba nathi kule channel ungakhohlwa ukucindela subscribe button kanye ne bell notification. Hey ngani zakwethu, hey eNingizimu Afrika kushube kakhulu kuyale kuyaphithizela. Udaba esikuphathelene namhlanje udaba oluthinta ukubalwa kwamavoti oluthela vela. Siyakhumbula ukuthi kuye kwaba nezinsolo zokuthi isiukhwabanise amavoti kwase kuvela nala esifundazweni sake KZN ukuthi iNFP ikhona ivoti elitholile kodwa manje akubonakala ukuthi lithole kanjani nezinto eziningi nje kanti kamumva nje kuye kwabonakala ukuthi uphinde wakhipha amanye ama result ashintshile aphambene nalawa wakeqaleni kwayinto engxoxompikiswana nje eliphithizelisayo indaba eno-IEC ne-MK ne-ANC ne-DA kuyalina nje into engakatholakali kahle. Ngikhumbuleka ukuthi umsholozi ngeyi-16 uye wabiza umhlangano wabezindaba lapho bekhuluma khona ukuthi u-IEC sebewufake enkantolo and udaba lakhona bafuna nokuthi libhekwe yini le nhlangano le yaphesheya le ebhekelela umhlaba wonke ukuthi ukuvota lokhu ngabe kwenzeke ngendlela okuyiyona yini noma cha. So kodwa ke esikutholile sithole ubaba uZwakele Mncwango, insizwa nje esencane le enobuhlakane obujulile ebuye ibe yilunga noma umunye wabaholi be-Action SA. Yahlaziya noma yasibalela ukuthi kubalwa kanjani amavoti or kwenzeke kanjani ukuthi kugcine iNFP ithole ivoti. Asike siyibuke ukuthi ithi kubalwa kanjani. Ungezwa ngendaba. Danke. Okay, so sanibonani, abaningi benu bacelile ukuthi ngichaze ukuthi ihlalo zabiwa kwaze lesishamthetho kubalwa kanjani inamba. Kunabantu abaningi abanemibuzo yokuthi iNFP isihlalo isithole kanjani. Kunokuningi nje abantu abakhulumayo. Angisho ukuthi namhlanje angizokhuluma mina ngendaba ukuthi ukhetho lube ngokuthula noma arigwanga. Okwami namhlanje ukuchaza ngezibalo ezikhona kwa-IEC. Angikhulumi ngama-rigging nani amavoti alahlekile cha. Ngikhuluma ukuthi izihlalo zabiwa kanjani lesishamthetho. Ngizozama ukuchaza okuqanti ebalekile. Khona kuthiwa ibizwa ngequota. Iquota amavoti okumele iqembu liwathole ukuthola isihlalo esiyi-1 bizwa ngequota. Iformula yakhona ke ithi total valid vote amavoti owatholile over ama seats plus 1 ama seats ama number of seats akhona esishamthetho. So KwaZulu-Natal ama seats awu-8 KwaZulu-Natal, so uthi plus 1 bese uthi plus 1 lapha yana le number lena u3.5 million amavoti avalid aKwaZulu-Natal okhethweni lwesiswa kulona bese uthi ke divide by 80 plus 1 iquota yaKwaZulu-Natal lokhethweni ibe u43,310. That's a quota. So ile number ke ebizwa ngokuthi iyona ibenchmark ngesingisi yokuthola ama seat a quota. Then asize ke manje amaqembini ke akhona KwaZulu-Natal kunamaqembu amaningi acontestayo no MK, IFP, ANC, DA, EFF, NFP namanye Action SA, ACDP. Uzobona ukuthi why Action SA, ACDP ngayifaka ngala ngoba asitholanga iseat kodwa ukuchaza futhi ukuthi ufika kanjani ukuthi ugcine la. Now uma ubuka lana ke this is a formula oyisebenzisayo ke lana ke valid vote per party. iMK ithola amavoti amangaki onke aphatha kanjalo phinde uze lana ke la ama seats abalwa kanjena ke angikuchaze lokho 90 ebalekile ubala ama seats. Le quota esiyibala lana siyisebenzisela ukuzobala ama seats. Now ufike uthi votes divided by a quota. So ama vote athola iqembu lelo divide by a quota iyafana ngengichaza yonke into iyafana iformula konke lana ke uzobona ke la uthi na mawuthi ama vote athola iMK divide by a quota uthola u36.371 konke amaqembu kuyafana ngengichaze ke. Into ebalekile ukuthi iformula ithi first time kunethiwa i-first allocation ila allocate khona ama seats usebenzisa ini ke uthatha le number oyithole lana uthatha the first number i-fraction uyishiye ngaphandle. It's a remainder. You leave the fraction, you take the first number. The first number here u36. So ngamanye amazwi iMK ngokwequota
i-MK ina 36 seats, i-IFP ina 14 seats. Then what do? I-remainder, le number esele ngalana after i-comma, uyibeka la ibizwa nge-remainder lo number leyo. Now, bese ke uza ngala, bese uzobala ubuke ama-remainders, usufaka iy'number zonke la, then bese ubuka i-remainder. Angisho ukuthi first allocation yama-seats, uyibala kanjani-ke, u-add lezi number lezi, this is, so try number there, you ignore the fraction. That's how you get these numbers. So bese uyabala la u74. Ngamanye amazwi ukusho ukuthi esamthetho usunama seat awu74 already allocated. Buka lana ke into ebalekile, NFP first allocation ayithola ngeseat 0. Why? Ngoba ayimithanga ikota. Kodwa bese uzalana ke manje, how to get second allocation? Ubuka manje i-fraction. Uzothi ke manje ke lana uyabala ke manje second allocation ubala kanjani? Uthi 80 minus 74 lapho uthola u6 ngoba ubalela kwathola 74 amaster wonke awu80 shuthi khona amaster awu6 okumele uwathole through i-remainder. So ubala kanjani ke manje ke uzothi ke manje ke you take these 6 seats anga-allocatiwe u-allocate using the highest remainder. So now where is the highest remainder here? Uyabuka ke lana ubuka inamba ke lana ke uyaqala uthi inamba enkulu kulezi namba ezilana ilema ubuka lana the first party ethole iseat kwi remainder uzobona ke manje la uthi kube i-EFF for example, then uyinika i-seat mase uyawazi awu6 usuyabuka manje the second one ubani yilaba ubanika u1 wabo ngoba ufuna ukufika kulo seat lo uphinde ubale kanjalo ufike phezulu uthi bonke labantu laba bese ubuka lana ke ukuthi ke i-NFP still ise-lowest kwi-remainder, kwi-fraction, ise-lowest. Kodwa, mathematically, ngokwebalo ke u-0.45, uya-round off to u-0.5. So, if you round off to the highest number, ubecome uba u-0.5, then uba inumber yokugcina efika ku-0.5. Yingakho uzobona ukuthi amanye ama-organization umubala ACDP landela la ne-Action SA uzobona ukuthi ba below 0.5, so abasaqualify na we-remainder ke. So i-NFP ithole 3 remainder iseat. Uyabona ukuthi ngo 0.5 ma round off lana i-NFP ubantu le number le beku4 le bike ithole iseat NFP ithole ngoba u5 lo ma round off oba u5 la labayazi ke benza imath ke bese le number iyahlangana ke ikunike iseat, then usuyabona ke manje ukuthi nanka ama seat ufika kanjani kwi-final seat usu-add lezi number eziwu2 u-add first allocation second allocation iphumele number kanjalo. Yingakho ubona ukuthi lana ke la uyabona ukuthi nayo iseat iyaphuma 37 15 14 kanjalo. Okubaleka kakhulu la niyabona ukuthi lamaqembu lana eqala ku-first round ebengatholanga lama seat ayi-final athole through i-remainder including NFP. Yingakho ke NFP ithole iseat bafowethu asingakubangi lokhu lama vote la percentage awasebenzi masebala ama seat njengoba ngabhayela nje awasebenzile anywhere kwi-formula. So benzama ukuchaza ukuthi bafowethu asingadidisani iqiniso nje ukuthi i-NFP iseat iyayithola ngokwe-proportion. Le nto ke ibizwa ngokuthi i-proportion isuke yenzela ukuthi neqembu elincane likwazi ukuthola iseat. So ngiyathemba ukuthi incazelo yami yanisiza ngexesha ibe yinto kancane ngizama ukuchaza ngesizulu kunzima ukuchaza i-maths ngesizulu kodwa ke ngizamile ngethemba ukuthi izozwakala ukuthi i-NFP ithole kanjani iseat. Ngiyabonga kakhulu. Ayike ngenza kwethu iyona ke le inkulumo sithathe lapha inkundleni kazwakele mncwangu Action SA. So lapho kade chaza khona ukuthi kubalwa kanjani amavoti, kepha ke ngiphandle ukuthi sikhulume kakhulu sichaze asike sizwe ukuthi ukhona yini okufundile kuloko, ngabe noma bowuvele wazi noma kukhona unombuzo kukona, asihlangane comment section sive uvo lwakho. Ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe kuyona le channel so manje sikuthulela nje izinto ezenzakala eNingizimu Afrika. Thank you.